Imvelaphi. Okwami kwezandla kume kungezinyawo ngabe kuyasihambela. Kaze lami ikhaya likuphi? Mabesho kuthiwa wangibeletha maqeda umdali wangiphuca yena. Mengibuza ngobaba kuthiwa wadlula emhlabeni sasenezinyanga ezihlanu mama esangithwele. Mese ngibuza ngekithi kuthiwa badubha nendlu ekhelwa ngomlilo umlisamubi ongaziwa. Wasinda yena yedwa umama ngokuba nonyawo oluhle wasedolobheni yothenga igilosa. Leyo yigolosi yasetshenziswa kujatshulwe yabe isebenziswa kulilwa esengcwaba amalungu omndeni wakhe onke, nakhona esizwe umakhelwane. Imvelo yami kanye nesiko lami kanginyazi. Ngakhulela esitandardeni bangiqamba igama nesibongo. Ngokuhamba kweminyaka ngatholakala ukuthi nginobizo lwabadala kwamele ngihambe ngiyothwasa. Naku sekufuneka amadlozi akithi kazi isibongo sami sangempela ngisithathaphi. Kunalokho ngizakhathazwe kwedlozi ngahlasela besilisa ababili bangidlengula bangishiya negciwane ingculaza kanye nomntwana. Cabanga ngoba ngeminyaka ewu-14 lo mntwana ngizothuka bani? Ngimbize ngasiphi isibongo? Ngoba phela nabesilisa bangidlengula bomthetho bagcina bengabatholanga. Imvelaphi yami kanye nesiko lami kangiyazi. Ngizothini ngalo mntwana esengimthwele? Okungenzeka atheleleke negciwane. Ngizothi lo mntwana ubaba wakhe ubani? Sengikhala ngesiphiwo sabadala esikimi esidinga isibongo sami nesiko lami kanye nemvelaphi yami. Imvelaphi yami kangiyazi. Mthethwa Andiswa.